everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Histories and today talking about Umkhokha guys. Sikhuluma ngoMabusi noMafu unkosikazi kaMzamcolo. Sonke ke besiyitshela ukuthi njengoba seganile njena Umkhokha wakwaMzobe angeke usamlandela kodwa engathi ke lento ihamba negazi ngasishaye phansi kwashunqa uthuli. uMabusi will also be affected by Umkhokha. Amathiyeza aveza ukuthi uMabusi ke uzohlaselwa ke amaphupho amabi, amaphupho amabe endlebeni zakhe uzobezwa amazwi engenalwazi ukuthi ke sekuqala ke inkinga nayo uselandelwa ke Umkhokha wakwaMzobe umhlebela ukuthi akazibulale. Mabusi will fear for her life as the voices get worse. Bathi ke abakwaMzobe bazothola iqiniso ngokwenzeka kubaba wabo oMaMzobe nongase kube yona mbangela ke yomkhokha onganqamuki. After uthenjiwe entshontshe izikhwama zobunyanga ubaba wakhe ke walizwa izwi elithi akazibulale ngoba uselahla isikhwama akazibulale nokuthe seshonile ke umfowabo nodadewabo bavumelana ngokuthi ngeke basishaye isidumbu bafuna siqothe wonke umndeni nesizukulwane sakhe njengoba ke kwenzeka nje manje kuphela izingane kaMaMzobe naku Umkhokha usufuna ke uMabusi. So guys asazi ke noma asazi ukuthi nje bayokwenza kanjani ukunqamula ke baphumule okusazoqhubeka kushonile izingane ke esayisasele. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion, and yeah guys, bye.